Kwabaningi ngesikhathi uTK Zuma ebiza uBhaka ngesikhotheni. Lokho kulandela inkulumo yakhe-ke uTK Zuma ayindlale lapha ku-social media esho ukuthi akuyena umngane, akuyena umuntu ongamethemba. Kodwa-ke siyalenza iphutha lokuthi abangani sibethembe ngenxa yokuthi basuke sixoxa ngaleso sikhathi. Kodwa-ke uthola ukuthi ngalesi sikhathi sixoxa yena urekhoda yonke into ngenhloso yokudicilela noma yokuwisa igama lomuntu lalowo muntu ngalesi sikhathi esisuke silandela. Lokho kulandela-ke ukusabalala kwama-voice record akhe kwathiwa ikhuluma naye-ke uBhaka. Kodwa-ke uTK Zuma ubeke eseveza uthe uma ekhuluma uTK Zuma wathi, angazi noma ucabanga ukuthi ufundela mina yini. Hayi bo, ngafunda mina ngine degree yami ethi mina siyezwana unani wena certificate sokuzalwa nani uzogolozela mina nje nge-birth certificate, uzongigolozela nje nge-birth certificate. Lalela yami imali ngene iphelele mina njalo mhla ka-15. Ngisho isikole ngasiyeka mhla ka-14, ngakusasa izongena yami futhi ingene iphelele. Hlala phansi. Yini yona le? Mhlola yami. Lalelani-ke ngithi mina kunomehluko phakathi komdlali webhola nomuntu ozibiza ngomdlali webhola. Siyezwana? Umdlali webhola akazi futhi akanandaba nokuthi obani abagqoka amakhokha fake egroundini, obani abagqoka ijezi elinjani, obani abadliwe ngokudlule, obani abaperforma kanjani. Akazi nokuthi obani abakwazi ukudlala ibhola nabangakwazi. Reason being ifocus yakhe ayikho kubantu, isebholeni. Siyezwana ngithi? Unomehluko phakathi kokadokotela nomuntu ozibiza ngodokotela. Udokotela wangempela akazi nokuthi onesi bafunde kuphi, banama degrees noma banama diploma noma banani, because ifocus yakhe ayikho sekutheni obani abaneziqu zomgunyathi noma kanjani. Isekutheni labantu esibalaphayo bayasinda yini. Siyezwana? Right. Ngithena ke namhlanje sifunda incwadi ebhalwe uSimphiwe Shembe ilokhuzana isambulo sikalizwe. Sesikhiphile sonke. Wonke umuntu akakhipha incwadi yakhe ayibeke ngaphambili. Ningangitshela ukuthi khona umuntu ongakabi nayo le ncwadi Nkosi yami, le ncwadi ishibhe kangaka futhi ibhalwe ngesiZulu. Right. Ngicela sivule ku page 43. Page 43 uba uzosifundela. Funda sisi. Yini umngani? Umngani igama esilisebenzisayo uma sibalekela ukuzizwa sisodwa. Igama esilisebenzisa uma sibalekela ukuzizwa sisodwa ngoba ukuzizwa uwedwa akukho mnandi. So sisebenzisa lelo gama to escape from loneliness. Inkinga zikufika ngalesikhathi uwedwa, zikukhumbuza ukuthi zinkulu kangakanani. So qaphela ukuthi ukhuluma kubani. Obani abafastayo la eclassini? Uyabona nje phambi izandla. Uyabona njengoba ufasta njena uthandazela ukuthi impilo yakho iqhubekele phambili, uthandazela ibreakthrough, uthandazela nako konke okuhle empilweni yakho nasemndenini wakho. Kunabantu abasondelene nawe noma umuntu ofastayo naye efastela ukuthi wena ungayindawo empilweni. Efastela ukuphikisana nayo yonke lento osuke uyifastela. Sizwana? Qaphela ukuthi ukhuluma nobani. Kunabantu abakurekhodayo njalo manihleli nizenzela izinto zenu. Unganakile, banama video abawagcinile to destroy you ngelinye ilanga. Kunabantu abakushuthulele, abanezithombe zakho eziinappropriate, abazigcinile bazisavele ukuthi ngelinye ilanga abasebenzise zona ukudestroy. Kunama calls abantu abawarecordile noma abawarecordayo bawagcinele ukuthi basebenzise wona ukudestroy ngelinye ilanga. Umxoxele yonke into umuntu ngoba umethemba, uzumxoxele with confidence ngoba uyamethemba. Athathe le information ayisebenzisa ukudestroy. Enako konke nemize nemoto, enako konke. Ungenalutho ajabulele ukudestroya ingane encane esazama engenawo ngisho umjondolo. Uzomthemba kanjani umuntu ozothi usiza abantu but une mentality yokudestroy abanye abantu? uShaka into yambulala kakhulu sikhathi bembulala. Akona ukuthi bayambulala. But ukubona umuntu amethembayo emdibini wabantu ababembulala. Ingakho engabanaka abanye kodwa athi nawe mbopha. Izinto ezishaya kakhulu empilweni asikhaleli ukuthi sishayiwe, sikhalela ukuthi sishawa abantu esibethembayo. Qaphela ukuthi ukhulumani kubani. Kwajo osukuma ungizolela ibhodi. Igama kuBhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngonile bathi ngizenzile bathi uPhuma Phuma eclassini lami.
Khotheni.